inkosi abanika imana ithi bahlala phansi. Haleluya. Wehla imana yayehla njengento ehla ezulwini iwe phansi njengamazolo. Haleluya. Uma bebheka phansi bebona ukuthi amaqebelengwana lokhu abantu manje bebuya njengamatabuka ithi akuwa phansi bathathe uma bedla bebuza bathi yini le yini ithi imana idile. Amen. Besha bebusa ingafani abantwana bakwa-Israyeli abahlala phansi ukuthi behle baphuze wathi sebesukuma phansi abazange bakhoze inkosi kodwa basukuma bahlala. Amen. Bathi sebesuthe basukuma manje bona bahlala. Ngikhulekela abantu abaningi lapha bekho manje. Khulekela abantu befuna umsebenzi bawuthola. Amen. Khulekela abantu begula baphila. Sebephilile bangishiya. Abanye ngikhulekela abantu bashada bangishiya. Amen. Ngike ngabala. neBhayibheli ithi badla basutha. Amen. Sebesuthe badlala. Amen. Bakhohle ukuthi lendlu abakuyona bayithole kanjani. Amen. Le moto abakuyo bayithole kanjani. Lo msebenzi abakuyo manje bayithole kanjani. Yeah. Futhi singenzi ufele. Uthi futhi masingenzi ufele. Njengoba abanye kuba benza ufele. Yeah. Bafa ngalosuku lunye. Uthi benza ufele bafa ngosuku lodwa. Abayizinkulungwane engama-23. Yeah. Futhi asingayiliki inkosi. Uthi futhi masingayiliki inkosi. Njengabanye kuba bayilika. Singayiliki inkosi njengalokhu abanye bayiliki inkosi. Babhujiswa izinyoka. Yeah. Futhi ningakhononi njengabanye kubo. Uthi baningakhononi njengabanye kubo. Babhujiswa ngumbulali. Lithi basebebhujiswa umbulali. Kepha lezo zinto zabehlela bona. Kuba isibonelo. Kulotshela ukusiyala thina. Luke 10 verse 13. Luke 10.